Ibhalwe nguSqiniseko The Prince, isihloko sayo sithi UmkaJobe. Lesi isigcawu sesishagalolunye. Kusemini impela, ilanga lisokhakhayini. Lena-ke indawo yaseNkobonga bese kuthi lona-ke umuzi kaJobe. Okusho ukuthi uJobe unqenile ukufaka le moto yakhe egaraji phela nansi isahlezi emnyango. Isekhishini lana uphela uwasha izitsha obebekade bedla ngaso isidlo sasekuseni. UMadlomo yena uma emva kwakhe ulokhu ekhomba ekhomba upheli ukuthi akayiwashe kanjani izitsha. Hawu kahle wena. Kanti la uhlala khona izitsha ubungayiwasha? Angiyazi phela mina lento yenzayo. Ibizwa ngani vele lento yenzayo? Indlela uphela washa ngayo izitsha ungafunga ukuthi amanzi uyawasaba kanti cha uvikela lezi nzipho zakhe zokufakela. Will you stop it please? I know what I'm doing. Asha ihlombe sakubhuqa uMadlomo. Ehhe mina ngikwazi ke lokho okwenzayo. Hayi cha bandla hayi. Asuke eduze kwapheli ayoma ngasemnyango wasekhishini lona ophumela e-dining room. Wenze lo ungahleka uzulala ubhuquza indlela awasha ngayo izitsha umaskito ulokhu ethi gcobho gcobho angithi phela uvikela lezi nzipho zakhe zikaheshani. UMansele uhlezi kusofa ubukela uhlelo oluthile kumabonakude. Esandleni sakhe uphethe inkomishi yetiye ulokhu eyihwibila kancane. Akeze azothatha nansi inkomishi loyo phela ingane azikho sothuma yena. UJobe ulokhu ehlenyuka lana e-dining room akekho omnakile ngaphandle kukaMadlomo. Baba, konke kuhamba kahle? Baba, Jobe. Ayizibi inkulumo uJobe aqhubeke nokwehla kwenyuka lapha eduze kwasofa. Jobe, ame uJobe abuke uMansele. Ya. Abeke inkomishi yetiye phezu kwetafula uMansele. Nangu Madlomo ekubiza. Asondele eduze kwaMadlomo uJobe. Yini? Axwaye uMadlomo. Wasubhoka ngolaka manje. Sengenzeni ke manje mina? Aqinise ubuso uJobe. Wena wenzeni? Ubuza ukuthi wena wenzeni? Kuningi nje nikwenzile. Nonke nonke kuningi nje ukwenzile, kuningi. Akwenisho. UMagumede usebenzaphi? Ushintsha umoya la endlini. UMadlomo abuyele ekhishini. We, hayi. UMansele athathe iremote anyuse umsindo wamabonakude. We Dlomo. Namhlanje ke igema lakho ntombi lokuxova ujeqe mina ngizopheka ubhontshisi ebese kuthi umaskiti uzophaka awashe nezitsha. Ahlale bese yaqhiyama kusofa uMansele. Oh, nangiziba nonke. Kulungile, ngisamfuna. Kuzwakale ngephimbo liqhamuka ekhishini. Ngihamba nawe. Asho ebeqhamuka uPheli nensipho ezandleni elokhe isula kuye. Hey, we mosquito, awuyike lapho. Ngithe hamba owasha nansi inkomishi. Kusho uMansele ebhekise kuphela. Excuse me? UMadlomo agudluze uPheli endleleni. Awusuke endleleni wena we excuse me. Umuntu ozohamba noJobe imina, hayi wena. Asambe Jobe mnyeni wami. Asukume uMansele ame. Kanti nina nobabili ke ani lapho. Jobe asambe. UPheli asondele kuJobe ebese embuka ngqo ezinhlamvini zamehlo. I think you need to choose ke Jobi. It's either me your sexy beautiful wife to be or these two barbarians behind me. Zime emthumeni kuJobe unqamuka ulayini.